ingathi wena wesisi wena sisi waphensi Mokgobo. mkhobi wakwasheba ngelikilapha Thank you very much, Rabbi. Nazi kahle ukuthi iSouth Africa iyashintsha. Ungakuboni lokho okwakho. Uyosala ngapha komfula thina sesingaphesheya. Akunjalo. Yeah. Ngiyajabula ke futhi ukuthi nazi insizwa nentombi abashasha yazi kuthiwa hayi uxosha abantu njalo nje akuzeli uzodlala thina umudlala sidlala sithatha iSouth Africa ingakho nje singeke size elokuzeni conference ene imali zazabelungu ezivotela lowa ngeke masihlangana uzokuthiwa sihlangene manje ngoba ngiyena lento kade ngisho kuyobe kuyithi sihlangene sizothi how are we taking our party forward bese silungisa lokho nje uma ungezwe madlelweni soda awukudlulele wena asinandaba sikusho futhi lokho futhi nenhlanhla ngoba bangikhuza labe sengigaba sengixosha abantu abaningi ngaphuzwa lezi laba bonke lapho awumela kancane siyolungisa siyabonga makomrade ukuthi nibekhona. Thank you very much. Nazi ukuthi we are building a party. We are just 1 year, few months. Just 1 year, few months. We are building it. Amanye ezinye izinto okufanele ngabe senzanga ngamabomu. Futhi asafuna ukubona ukuthi kunjani. Nazi ukuthi yithi laba singeke sihaba abanye abantu. Sohlala sinje. Siyajabula. Ninake bafowethu nodadewethu. Nisho nje nelikela mthawu. Siyajabula ukuthi umkhonto wesizwe wafika bakwethu. Wabona